kuyasiza ukuthi nisidumisa sivala amehlo ngenxa sesisodwa. Muvala amehlo uyakwazi ukuthi unganaki izinto eseceleni ezokuphazamisa, ngoba ngalesikhathi sisidumisa sisuke sesikhuluma nomdala wey'nsuku, sisuke sesikhuluma nobayede igama lakhe, sisuke sikhuluma nengonyama yomndeni kaJuda, sisuke sikhuluma sisuke siletha simdumisa uNkulunkulu wethu yena owenzile izulu nomhlaba. Njengoba silana nje siphila ngaye kuumusa, so kubalulekile ukuthi sisebancane singaka si-understand lento endumiso, sisuke singaculi nje ngama ngolimi mhlawumbe ninga-understand. Sifana ney'mbongi sibongela uNkulunkulu ngoba yena akakwazi ukuthi ayidumisele. Thina efanele simdumise, siphakamisa izandla-ke mesikwenza lokho kusuke kuyisanye ukuthi siyasarenda, lokho kusuke kuyisanye ukuthi sithi bayede uNkulunkulu wethu, bayede Jehova Jireh, akekho uNkulunkulu njengawe, akekho ake waba khona nasemandulo. Sizosho njalo nje, siphakamisa izandla, asiyigoqi izandla, siyayiphakamisa sicimeze bese sivula imilomo yethu sidumise. Udumo malube uwe, udumo malube uwe, udumo malube uwe.
Baba uthwe ingcwele siyazizwela ukhona uNkulunkulu wethu uhamba nathi baba uthi ungaphakade siyakhuleka nemoya engcwele sinikeze indlebe zokulalela uNkulunkulu wethu baba uthwe ingcwele singaphazamiswa yilutho uNkulunkulu wethu ngesikhathi ukhulumisana nathi moya engcwele siyabonga moya engcwele thinta nabangekho kule ndawo uNkulunkulu onamandla baba uthwe ingcwele bazizwele ukuthi uNkulunkulu onamandla kufanele beze endlini yakho uNkulunkulu
wethu la kuzokwakhiwa khona uNkulunkulu onamandla. Siyabonga-ke Baba uthi oyingcwele sakhe-ke uNkulunkulu wethu wakhe nabantwana bethu ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Umfundisi, umfundisi, omama bonke, obaba, kanye nabantu abasha, ama-teenager, usale sikhula ngokubona bazalwane. Omi ngaphambili, Sibusisiwe, Ngema, wakhona la KwaMashu, umntwana kaNkulunkulu, Sibusisiwe, ngiyamthanda uNkulunkulu. Ngiyathanda nje bazalwane ukumbonga uNkulunkulu ngokuyigcina impilo yami. Aphezu kwalokho ngithanda ukubonga ngendlela ayigcina ngayo impilo yami. Kuningi bazalwane umuntu adlula kukho, kodwa ushilo bekade efakaza ukuthi ngasibona njalo isandla sakhe siphezu kwempilo yami. Okuningi bazalwane siyavumelana ukuthi mengabe sabantu abasha kuningi esibekelwe kona etafuleni, kodwa uNkulunkulu uma ehlenga uba yizwi elinyenyezayo enhlizweni yakho yokuthi lokhu kufanele, lokhu akufanele. So bazalwane ngiyathanda kakhulu ukubonga uNkulunkulu ngokugcina ukuphila kwami kusukela ngizalwa kuze kube manje ngisasebusheni. Ngamkholwa futhi ukuthi ezinkhula kusazoba nami. So bazalwane, ngaphambi ukuthi ngiqale isifundiso sethu sanamhlanje esiphezu kwetheme ethi sakha umuntu omusha ngoJesu. Mengabe senayo uJesu ephumelele. Lesi bazalwane uthe umphathi unpack manje. Ofike kuqala engqondweni bekuJoseph, angakaqali bathola ukufundisa. Kodwa ofike kuqala enhlizweni yami uJoseph. Lithi iBhayibheli bazalwane uJoseph waphumelela ngoba ehamba noNkulunkulu. So uma ngibuka i-definition ye-success edifanwa ensukwini zamanje ngifunda neBhayibheli ngiyawubona umehluko. I-success yanamhlanje idefana ngokuthi unamalini ebank, idefana ngokuthi ugqokeni, idefana ngokuthi uphila impiloni, idefana i-status sakho. Kodwa uma ngifunda iBhayibheli kuGenesis lithi uJoseph waphumelela ngoba ehamba noNkulunkulu, noma uNkulunkulu wayenaye. So impumelelo kaJoseph was not based on material things or knowledge, but it was based on ukuthi uhamba nobani. So ilokho bazalwane food for thoughts engishiyayo nje ngesikhathi umphatha de unpacker ukuthi sizama ukwakha umuntu omusha onoJesu futhi ozophumelela ngoba enoJesu. So ngifikelwe lokho mphathi ukuthi uJoseph waphumelela ngoba uNkulunkulu wayenaye, hayi ngoba wayenemali, hayi ngoba wayephila istatus, hayi ngoba wayinike ijazi ekuthiwa elalilihle udlula wonke, kodwa ngoba uNkulunkulu wayenaye. So I urge kwanami ukuthi i-success yethu nokuphumelela kwethu sikubhese ngokuthi sa-check ukuthi uNkulunkulu usanathi yini ekuhambeni kwethu. Bazalwane, namhlanje isifundiso sethu sizosithola uJohn 14, sifunda uverse 5 no-6. Oselitholile ngisacela angifundele. Incwadi uJohn 14, John 14, verse 5 and 6. Oh no, 7, but John 14 from verse 5 to 7.
ngoJohn bazalwane. ngokaJohane 14. Siqala ku 7. 5-7. uThomas wathi kuye, asazi lapho uya khona, siyazi kanjani indlela na? uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. Uma beningazi mina, beniya kumazi noBaba. Kusukela manje niyamazi, nimbonile. Baba sezulwini, isenkosi uJesu Kristu nalizwi lakho moyengcwele lambama. Libusise uNkulunkulu wethu engcwele, gcwalise uNkulunkulu wethu amandla kamoya. Mntwana wakho sazokhuluma ngalo, lambule uNkulunkulu wethu omuhle. Egameni nasegazini laJesu Kristu Inkosi. Amen. So bazalwane, kule ncwadi uma sifunda siyathola ukuthi uJesu ududuza abafundi bakhe. Mengabe baduduza ekutheni uyabachazela ukuthi ngiyahamba kodwa ekuhambeni kwami ngokwakha izindlu la ngiyakhona. Kodwa uma sengihambile niyayazi indlela la engiyakhona. uThomas adideke ukuthi siyazi kanjani indlela. uJesu amphendula ukuthi mina ngiyindlela, ngiyiqiniso ngokuphila. Akekho omunye oza kuBaba engazanga kumina. If you really know me, you will know my Father as well. From now on, you do know him and have seen him. So bazalwane, ngicela ukuyiqala ngale hloko enginikwe sona ngokuthi siyayiqala inkonzo kanje. So umbuzo esiba nawo mengabe sabantu abasha ukuthi why sikhonza? We could be doing so many things bazalwane, maningi amaphathi aline aphile komgqibelo, but why sila? Ihloko lese enginikwe sona under itheme esihamba ngayo kulonyaka yokuthi why kukhona isidingo sokuthi ngiphile a Christian life. Why is there a need ukuthi mengabe kuyisonto kufanele ngivuke ngesontweni? Why faneke ngiphile impilo ehlukile from my peers, abantu engikhula nabo? So today I'll try to unpack or try and investigate ukuthi why, ukuze mengabe siphuma kube uloyo naloyo nami ngibe nakho ukuthi no, le ndawo ingifanele. So uma sifunda bazalwane, kuyiqiniso ukuthi isonto noma umuntu okholwayo eyinsukwini lezi siphila kuzona silebulishwe kabi. Njengokuthi nje sibuka ukuthi amabandla omunye ngathi ayi-scam, why vele kunikelwa kangaka? Omunye ngathi ayike abefundisi bakanjena kanje, ayikodwa amakholwa lokho abakuphilayo akufani nalokho abakukhulumayo, izinto ekushiwo ngamakholwa nangebandla. So today we are trying to distinguish noma we are trying to draw a difference ukuthi ukhona umehluko between umuntu okholwayo nongakholwa. Lukhona usizo noma kuyamsiza umuntu ukukholwa. Despite age, despite background, kodwa lukhona umehluko between umuntu okholwayo nongakholwa. Ukhona umehluko between umuntu ophilela uNkulunkulu nongamphileli uNkulunkulu. Ukhona umehluko. So that's our goal namhlanje ukuthi sabantu abasha we are trying to establish ukuthi there is a difference. So in doing that bazalwane, we do understand ukuthi noma angithi fanele si understand ukuthi iBhayibheli
noma lamazwi abhalelwe thina, it's for our own good. Kufanele sikholwe ukuthi izwi liphefumulelwe uNkulunkulu. So whatever is written here is not a mistake. Liphuma from uNkulunkulu njengoba linjalo. Secondly, fanele sikholwe within ourselves ukuthi linamandla lokuguqula impilo yami. Kodwa uma ngilikholiwe, linamandla lokuguqula impilo yami given ukuthi ngiyalikholwa. Uthande fakaza ufunde uPsalms 34 verse 19. Ziningi inhlupheko zabalungileyo, kodwa uNkulunkulu ubakhulula kuzona zonke. So I'm trying to reach a point ukuthi umuntu mengabe ezongitshela lelo lizwi lihlale mina ngikholwe. Bangifika kanjani kulolo kholo lokuthi izwi likaNkulunkulu libe literally empilweni yami. Okay. So bazalwane, we need to understand and establish ukuthi umuntu ephelele wakhiwe body, soul and spirit. Ibody ilesibonayo physical, amehlo, inyawo. Isoul ihlanganise i-intellect ethu nama-emotions ethu ne-psychology yethu. And then kuba khona a deeper component ekuthiwa i-spirit. I-spirit ile esixhumanisa noNkulunkulu, ile engitshelayo whether ngiyakholwa noma ngikholwa ukuthi no, there is a higher being than me. I-spirit leso ilesi esidala ukuthi ngisho noma ngingakaze ngene enkonzweni, kodwa ngiyakwazi ukuthi baba wethu i-spirit khona into by default. I think uNkulunkulu akwenza ngiboni lokho. So that's why I have a problem ngama-atheist ukuthi shuthi bathi uNkulunkulu akazange seyifake i-default button yokuthi bakhona ukuthi there is a higher being than me. Okay. So in understanding ukuthi there is a body, there is a spirit, there is a soul. Ukube kuya ngami ngizothi asingaqali sifundiswe ngokuphila physically, kodwa siqale ngokufundiswa ngokomoya. Ngoba nanoma yini esibonayo yenzeka ayiqali la, iqala kephi? Umoya. Ingakho sisola amavesi ama-intercessor ukuthi izikhali zethu ezikamoya. Wadingakala isikhali ngibe ngilele umoya. It means there is a world outside leli esiphila kulona, kufanele sikholwe lokho. So whatever esibonayo or whatever a spirit or whatever enzakalayo, especially now, asazi ukuthi no, yenzeke kumoya yaqedwa ngoba isivela manje. From iphithiphithi ezisemndenini, from ingane zingahloniphi, izinto lezi ezikhandiwe kumoya. So in going forward, ngiyacela sibe nakho lokho ukuthi likhona izwi ngaphandle kwaleli sibonayo. Whoever ozoma la after ozoqhubeka bebefundisa fanele sibe nakho lokuthi there is a world outside u-earth elibizwa ngomoya, lapho kuliwa khona, lapho kunqotshwa khona, lapho esifike siclaim izinto, lapho efike sirearrange khona izinto zasemndenini, sithathe lokho sikubeke ngalapha, lokho sikubeke ngala. There is liyaphila lelo zwi lelo. So bazalwane, something efanele siyinake is that esikhathini esiphila kusona yonke into ekhampasayo into yenyama. From ama-TV shows esiwabukayo stimulate inyama, which means umuntu lo kamoya uyafa. Ukube kuya ngami
akuzothiwa khona nje grade 1 wakomoya sifunda ama-fundamentals akomoya sifunde lapho ngoNkulunkulu kube khona ama-grade akomoya just like how we do school ukuze nomuntu kakomoya azokhula. So uma singena bazalwane enkonzweni uzokhuliswa your spirit inner man first and foremost. Uzokhuliswa kanjani na? Ziningi inkonzo ekhona ngaphandle. Kuyimanje bakhona dibothandaza, kuyathandazwa yonke indawo. Kodwa le verse lithi mina ngiyindlela, mina ngiqiniso, mina ukuphila. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Uthi mfana uma ngilifunda iBhayibheli khonto enginotisile ukuthi kwi-Old Testament from abaprofethi ababekhona akekho orefer kuNkulunkulu as uBaba. Kodwa lokho sikuthola kwiTestament elisha. Uma berefer kuyena kwi-Old Testament bambona eJehova Adonai, El Shaddai, Rafa, because usuke enza. But la kwi-Second Testament ngibona a more intimate relationship or intimate level where uJesu ubiza uNkulunkulu ngoBaba. Which means there is a point deeper than ukuthi uNkulunkulu wenzani. Kodwa khona i-relationship efanele ibe khona between umuntu noNkulunkulu. Ngithe eqaleni kuthina by default khona into ethi khona uNkulunkulu. Sonke savumelana sabantu. Kodwa uJesu uzo-introduce elinye page lokuthi no, ukhona uNkulunkulu but this kuyena uNkulunkulu there's also a component yokuba uFather. So uma singena as Christians enkonzweni sizo-introducewa kuNkulunkulu oBaba. The reason why sibona emabandleni kukanje sibona such chaos, such confusion ukuthi asisamboni uBaba. Uma sisusa uBaba ehlalweni sakhe noma othi kani define uBaba. uBaba mengabe sendlini noma esekhaya une relationship naye, wazi ama emotions akhe. Uyabona namhlanje uBaba engabe ngena ukuthi yes, uyamazi, you learn kuyasenzakalela ukuhlala naye. Ugcina usuwazi ukuthi uBaba ucabanga kanje, wazi indlela zakhe, you know ama principles zakhe, the law ayibekayo endlini ukuthi ngo6 ngiyavala igate la kwami. Indlela enza ngayo, wazi inqondo yakhe, wazi imicabango yakhe. The more niphilisana endlini. Nakanjalo uJesu uzosintroduce uthi no, senibonile uJehova eprovider, nambona uNkulunkulu enza lokhu, but there's also such a special component ukuthi naye unguBaba. uBaba kuyethiwa he has the best interest ngomntwanakhe. So angeke sekunike into angayisho ukuthi uyayihlola, imfanele ukayihlola ukuthi le usibusisiwe no ngathi ayimfanele izomlimaza. Uyayikala ngoba unguBaba, uyasazi isidingo. So in introducing uJesu introduce uNkulunkulu as uBaba, uthi naye ke trick ukuthi angikwazi ukumazi uBaba mina ningangazi. So mina ngiyisango. So mina whatever ayiyo, the fact that ngihlale naye ngikuye sekuze kabhobokela nakumina. Hence uma nifunda mina nibuka ngendlela ade ngenza ngayo, nibuka ama characteristics ami, the fruits of the spirit. If nibuka the way ade ngikhuluma nabantu, the way I've been healing, senimbonile uBaba ngendlela ade ngifundisa ngayo, namazwi ade ngiwakhuluma, by
lokho nje alone senimbonile uBaba. So nathi uma sisenkonzweni sizofundiswa ngoJesu kuzotshalwa kithi ukuthi akhule. The more akhulu uJesu kuthina is the more sibhobokelana ukubona uNkulunkulu. So uma uNkulunkulu ekhula ngithi from the time I was 5, the way uNkulunkulu ayikhuluma ngayo ayisafana noma ngina 20 nento. But it grows. We are ngama level kuyakhula. That's why ngiba worried if kukhona ikholwa elizoba ne rate stagnant. Ukuthi alikho elinye page engimazi ngalo uNkulunkulu. Inkinga leyo mama. Ukuthi there is awumbono eNkulunkulu fanele ngambone uNkulunkulu provider. Kodwa ngeke ngikhulekele ngesinye isikhathi ngimbone eNkulunkulu ongisizayo noma ongiphilisayo. There are certain dimensions of ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu sengibonile lokho sengicela ukubona lelinye page ngawo. Lokho futhi ukubona ngani buke izinto ezikwehlelayo. Mengabe sezikwehlelela ubize ba ukuthi azokusiza. Because nalokho kubalekile ukuthi uma ngibhekene nenkinga ubani ngimbizile. Uma ngizobiza uJesu ngiyagaranta ukuthi ngizombona ngendlela ezoba different. Lapho kwenzakalani ukholo luyanyuka ngayo. So whatever challenges that you go through, uvele nje uyibonge ukuthi la ngizokhuliswa uNkulunkulu. Khona into azongikhombisa yona ngaye ukuthi uNkulunkulu onjani. Ukukhulekele lokho ukuthi ukholo lwakho lungafani nayizolo even last year we rate wena uthi noma ngisakhona nje khona ukuthi uNkulunkulu wayithethelela zonke izono zami uyiseshe wena. So uma sesifikile bazalwane enkonzweni nakho ngila kube tricky khona ukuthi we find ukuthi in our fellowship okunye we do lack ifundiso. Sadumisa kuhle, kasashuyayezwa kuhle bazalwane. But we also need ukufundiswa step by step. From ukuthi namhlanje we are trying to unpack ukuthi ukuthandaza kuyini. Why kubalekile ukuthandaza? Lapho kwenzakalani umuntu wangaphakathi uyakhula. So uma sifikile la bazalwane enkonzweni lokho sizofundiswa ngoJesu, sizofundiswa ukuthi nathi sifane naye. Ngoba lithi ngangifundeni i-article lithi leligama lithi Christian, it means uJesu oyi-duplicate but uJesu omncane, which means kufanele mina umuntu abe ngibona abe nayo leyo nto no uyafana noJesu. But then it goes back to mina sengifikelele kangakanani ekufuneni ukufana naye. Unfortunately iscratcher sesonto noma inkolo ayisiyona into ephoqa abantu njengesikole, but uyenza willingly. So ngoba sila sizoshintsha i-appetite yakho ukuthi no, instead of ukuthi ngihalela ukubuka something uthi ngiyofunda iBhayibheli, sizoshintsha i-appetite. Ngoba i-appetite inkinga kusikona ukuthi awukulangazi, i-appetite inkinga ukuhalelana. Ugrade 1 loyo wakwamoya yini oyihalelayo. Kwathi kubekwe ukudla okumnandi eBhabhiloni. uDaniel nabangani bakhe bakhetha ukudla ama-veg. Ngayibuza-ke yini eyadala lokho? They spend time noNkulunkulu. uNkulunkulu wabafundisa engamanga umfundisi. Ngoba uma sifunda iBhayibheli alisho ukuthi uDaniel wayephele
ephelezelwe abakhokheli noma ephelezelwe abafundisi bebodwa. Bebodwa bakwazi ukuthi lokhu kusifanele lokhu akusifanele. Ngiyayibuza-ke mina ngomuntu omusha ngifika kanjani kulowo point? There has to be a force behind lo no wami. Mina nginqabizile. What is it based on? Ngoba uyingozi uno ongaphelezelwe ulwazi umoya kaNkulunkulu. Just a no. Ngoba one day yoba uYesu unganakile ungaqondile futhi. So mengabe ngithi asambeni manje siye la. Iduma imoto. Sithi aseni la so bekudanswa la so. Ozonqaba uno wakhe kufanele ube ne good sound reason. Otherwise, the next day unganqaba namhlanje fine isami. The next day I ask ukuthi asambeni usoba nenkinga. Ngoba usothi asambeni. So sizofaka leyo foundation kano nakulesi sikhathi la kuvunwa yonke into. Sizoyibeka leyo foundation. Sibeka ngokuthini ngokuthi uJesu siyakuNkulunkulu ngoJesu. SiyakuBaba ngoJesu. Uma sesifikile kuJesu uzosifundisa ukuthi yini ethanda uBaba, yini engathanda uBaba. Mengakuhamba nje uze kunyenyeza ukuthi no le ayimfanele. Ayimfanele. Le imfanele. So basalwane kithi noma ngithi kuNkulunkulu uyayifisa relationship nomuntu in general aphathi kumuntu omusha. The reason why ngisho njalo ngibuka abantu abasebenzisa David were very young, which means uyayithanda ubudlelwane uNkulunkulu nomuntu lapho ezokwazi ukuthululela umoya wakhe kuye ukuze azoveza ukukhazimuliswa kwakhe nokukhona bakhe. So uma sifunda iBhayibheli siyabona ukuthi khona istory eBhayibhelini esikhuluma ngomfana wolahleko. Ngiyacabanga lesikhathi umfana olahleko ehamba every day ubaba wayehamba eyocheck ukuthi nazo sebuyile yini. Ngayibuka lento ngayithatha ngayibhekisa kumina. Every day uNkulunkulu uyacheck. Usekhona yini? Uyeza yini? Which means uNkulunkulu uyilangazelele i-relationship nathi. And the only way we are going to be abantu abasha abanoJesu futhi abazophumelela ukuthi sazane noBaba ngoJesu. Uma sizowazi uBaba nathi khona la sizosizakala khona. Ngoba safundiswa ekoleni ukuthi don't do into engeke isibhenefithe ndawo, chitha isikhathi. So there is a benefit ngokuba la, ngokumazi uBaba. Number 1, izwi lithi uNkulunkulu usithethelela zonke izono zethu, uyasindisa. Ngayinaka-ke le eyo to save someone. Mengabe umuntu umsindisa it means bekhona ingozi somewhere. Bekhona umlilo la ngamdonsa umuntu, I've saved that person. So nathi uNkulunkulu ubeke uJesu ukuzosisindisa. Ingane engaboni ukuthi lo mhlaba esiphila kuwona awusekho right emaqinisweni. Ususengozini. So we need umuntu
save us. To save us from izinto ezikhona emhlabeni imimoya ekhona. Or to save us even from ourselves. Ukuthi singagcine sesihamba sesixabene noNkulunkulu endleleni. Uma sizofunda uBaba ngoJesu, sathola ukuthi uJesu usaligna nentando kaNkulunkulu ngathi. Sithola ukuthi uJesu usaligna ngentando kaNkulunkulu ngathi, ukuthi yini uNkulunkulu angibekele yona noma ungicreateleni. Uyakambulela ukuthi wena you find yourself, your true self, ovela kumoya. Ngithi noma into esenginakile ukuthi your true self is your spirit self. Hence kakumele siqale sifunde kwakhiwe yena umuntu angaphakathi kuqala. Ngaphambi ukuthi sakhiwe ngolwazi ekoleni, kakhiwe umuntu kamoya kuqala ukuze uzozazi. The biggest question mengabe sibuka ama-surveys from age from 13 to 25, the biggest question kudimfana abantu abasha abayibuza wona ukuthi, what is my purpose? Why am I here? Mina ngizothi namhlanje, the only way you're going to find your purpose is through Jesus. The only way you're going to know your true self is when you spend time with Jesus. Lapho uJesu azothululela okuvela kuBaba akudalele khona ukuthi no, uBaba uyilokhu. Furthermore, you find after seshapile impilo yakho, iyashape and no process akusiyona into over the night. Kukhulunywe nge-slow cooker. Slow cooker suke singajahe ndawo. Singapheka sihambise edrobheni sibuye. But once quality into ephumayo. Akufani noma kuzopheka ushadini. But slow cooker sikhipha equality, which goes back to le nto engishilo ukuthi uNkulunkulu wants the best for us. Lokho fanele ndihambe nakho noma izinto zingabonakali zinjalo. Ngelinye ilanga suke sikhulume between ama-vision ethu ayocorrectwa, vision correction, njengabantu bakamoya ukuthi no, ngizama asihambi ngenyama ukubona nje into no ngoba lento ingenzeki should it won't happen. Into siqale siyibone ngomoya, and then materialize in the physical world. So sathola ukuthi uNkulunkulu uyasidirect empilweni sabantu abasha, uyasakha. But then again, willingness. Are you willing to spend 2 hours every day noNkulunkulu? Cima ifoni, cima iTV, ngihleli noNkulunkulu. Akekho ngiphazamisayo, ngihleli ebhadleni lami. Willingness. Inkolo abantu abadala uma besibuka sikhula, indlela abayikala ngayo is your willingness. Number 1. Number 2, ngendlela inkolo ekaleka ngayo is umfutho, energy oyifakayo endlini kaNkulunkulu. I guarantee there is no way singathi singafana nabantu abangakhonzi kodwa sebesikhonza. There is no way. It's a principle that works. Cela bengeke ngifundele leso kodwa ngifunda liku Malaki 3 verse 18.
the last chapter, the Old Testament. Malachi 3 verse 18. Yes. Malachi 3 verse 18. Bese nibuya nahlukanise abalungileyo nababi, abamkhonza uNkulunkulu nabangamkhonzile. Okay, The but verse so 17. 17. Malachi 3 Yeah, Malachi 3 verse 17. Bayakuba ngabami, usho uJehova Sebawuthi, babe yimfuyo yami ngosuku engiyakulwenza, ngibahawukele njengalokhu umuntu ehawukela indodana yakhe emkhonzayo. Bese nibuya nahlukanise abalungileyo nababi, abamkhonza uNkulunkulu nabangamkhonzile. So and you will again see the distinction between the righteous and the wicked, and those who serve God and those who don't. So umehluko bazalwane ukhona. So kulonyaka bazalwane sithi nje 2023 SiyakuBaba ngoJesu. Uma sikwenza lokho sizomazi lokho akufisayo ngathi, sizomazi imiso zakhe ngathi, sizomazi ukuthi uNkulunkulu onjani on a personal level. Ukuze uma sifika ngale khona ngibhalile le ukuthi uJesu uthi konke lokho ayikho ukuthulelela kithi. Angazi noma ivesi leli kodwa ngizwe ngibhala, kufanele ngibhale ukuthi konke lokho ayikho ukuthulelela kithi. So every trait yaJesu kufanele ngiyazi ngibe yiyo. Angisho ukuthi ama mistake angeswenzi sizowenza ngoba siyakhula fanele sikhule. Kodwa angikulwele noma I should have that willingness to have a relationship noNkulunkulu. Lokho kuzodala ukuthi uma futhi sesingale emaphakadeni ngoba siyakholwa bazalwane ukuthi sonke ngizakholwa ukuthi ingabe sedlula ngalakhona izwe ngale. Ngeke uzumazi ngale ungamazanga la. So in order for me ukuthi ngimazi, fanele ngibe ngikwi environment where i-conducive ukuthi ngifundiswe ngaye, ngifundiswe nendawo engibekele yona ngale. Le ekuthiwa ngiyakuyo. 2023 bazalwane asiye kuBaba ngoJesu. Uma siya kuyo sizomazi, simbone sisesamhlabeni. Ngiyabonga. Ngibingelele awubabuthi bazalwane ngibingelele
ngibingelele nabashayi bogubhu. Amen. Kuye kube khona isikhathi kwesinye ngazathi ungavela uthule nje ulalele. Ngisahleli phansi enhlizweni yami kugcwala kakhulu bazalwane ukuthi what a powerful teaching. Ngaze nganomona ukuthi you are full inside, whereas i-teaching engathi idinga not only abantu abasha bazalwane, ngisho abantu abadala. Ngoba kwesisikhathi ukuboneke thina sesami lokhu ebonga nje ukuthi uJesu wamsindisa. Wayeyisolo seyakhona umile lapho. Akayi phambili. Manje ukuthola umuntu omusha echaza kangaka kwenza ukuthi nkosana singapheleli ngani sonke as a church. Sishare such a powerful teaching. And ngiyayithanda bazalwane lento ayishilo ngaseqaleni uma ethi abantu impilo yethu noma thina siphila sindawonye kodwa is categorized. Okokuqala ukhulume ngani? Ukhulume ngama 3 stages. Eyokuqala ukhulume ngani bazalwane? Umzimba awukanti nilalele bazalwane ke nishayele izandla. Bese kodwa uthe umzimba usho ukuthi the outward appearance. Amen. Lethi nesibona sithi uma Mnxele wangena esontweni hayi uMnxele yakhoza. Kanti kukhona enye athi noma ekhonza mhlawumbe isale ngaphandle uthe yiphi leyo bazalwane? Isoul wathi inani nama emotions inani intellect ne psychology, how you think. Kwase bayile esithathe ngithande kakhulu athe basically umuntu befanele aqale kuphile kuleyo bese zongena kule ekwazi ukulalela. Amen. Which is a spirit bazalwane. Ngiyayithanda kakhulu le category bazalwane because that is the core of our existence bazalwane. Kanti bayichaza kahle. Iyona bazalwane uma kuthiwa singayibamba lapho we will understand the faith kwi-level le uNkulunkulu afuna ukuthi si-understande ngayo. Number 2, if ukwazile to capture that correctly, you will be able to stand usho ukuthi mina ngumntwana kaNkulunkulu even uhlangana nabantu abangamazi uNkulunkulu. Because abantu abasha abawiswa ukuthi they lack faith, noma mhlambe Jesus is not there. But we are failing because we are lacking the understanding of who we are. Yes. No, why we believe. Yes. No, but when we come to church, we are going to say, "My God, no mabusi." Ngathi umabusi ngazothi uphendule lo mbuzo kade ngimusho ngizwa lapha yana. Kuthiwa yini indaba kukhozwa njalo? Yini ngezona sonto ngcono ngoba ngisho umuntu ngosaphi njalo ungabuzi. Ngivikele igama lomuntu ongibuzile. Ngathi uyayiphendula ke le so that we can grow bazalwane. Yabona ama politicians they sit down they discuss izinto besukela ngayizolo kuze bese kuseni. Uthi noma ungayibona into uphuma usuyibona. Because bayisho and emphasize. Kodwa thina as Christians sibona ngazathi we are wasting time if we are going to church. We are wasting time if we are equipping ourselves so that we can be able to grow. Bazalwane inkolo akusiyo ukuthi ngime ngabazali. Yabona the way umabosafundisa ngayo so that you can be able to stand even if you are alone. Yes. That is. Ngoba mangabe ngoba nawe uzongibuza. Ngeke uhlale ubelethile abazali ngemuva. Ngiyahamba niya kuma universities ngeke siye thina lapho ngisho ngithanda ukuthi sibe khona ngeke. So besihleze emakhaya. Challenges will be there. Uma ufundisiwe ekhaya ukuthi mawuhlangana nempi you call upon the name of Jesus. Satan will also challenge you. Ukuthi ucabanga ukuthi ngophysically malika Jesu nje lokho sekuzokwenzeka. Usefunani manje? Usefuna ukuthi do you believe in the name of Jesus? Yabona. So ngijabulile bazalwane kakhulu kusafundiswa inhliziyo yami kusisekile kakhulu bantu abasha. This is your platform bazalwane. Yazi ngelinye ilanga uNkulunkulu ukhuluma noMoses. Moses emthuma ezweni eyokhipha abantwana bakwaIsrayeli uthi into ephethe esandleni. Engathi nawe ungayibuza ukuthi yini inkosi onginikeze yona ukuthi ngiyokhonza ibandla lakho.
bese ungayideleli lento uNkulunkulu akunikeze yona ngoba ukunikeze with the purpose. Mhlawumbe ngabukele kadelelekile kuwena kodwa kuthina kungodalmede because it complete us. Amen. Khona into ethi abantu abasha they are waiting for umuntu experience. Ngiye ngithi mina ngeke uqale ungaqalanga ngoba izukuthi uqale uzoqala. Amen. So I'm so thankful bazalwane, I'm so blessed lokho engakusho bese ngithi nje mabusi may uNkulunkulu wami aqhubeka ukukhulisa akikhipha akunikeze a new vision every day bazalwane ngesikhathi usakhulela ekehlise njengemana ukuthi thina as a church what do we need and kube up to you to choose ungathi nedlala ngesikhathi ukhulela because uma ube nedlala ngesikhathi esikhuleka usha ufinder mhlambe uyigeje the purpose kaNkulunkulu. So uNkulunkulu engathi ngakuvulela njalo umnyango ubone ukuthi uNkulunkulu nawe futhi ongakaqala yazi ukuthi this is a platform no bonke ngoba beshumayela kangaka benamathende ngazi umsekhona nomsuhamba emhlabeni kodwa engikwaziyo wakwaqala naye washo intshumayelo engenayo angathini bazalwane engenakukhula kodwa ngoba was supported namhlanje umhlaba wonke uyarecognize intshumayelo zakhe bakhona nabanye. I so wish bapostola bahle ukuthi ungagcini ngokuthi abasebenza ngcono kodwa nje nawe ushisekele ukuthi uNkulunkulu ubekele kimi. What is it that I have to minister in front of the church? And ngwenze nesibindi even if ngaba nama mistake ngaseqaleni kodwa not very long uzolunga ukwenze njengoba no konjubani konje lo kamthimkhulu na ulethu wayishuma wayecula la isikhathi semncane kodwa yayikhona indawo eyihloni nokuthi wayefuna ukucula bese hlala phansi kodwa ezinikela kule nkonzo yendumiso usaladumisa nami ngibabaze manje ngithi hayibo kuphi khona la ngikhona yabo because uNkulunkulu has taken her to another level bazalwane. Uyabona uma usukwazi ukudumisa at the same time uintercede at the same time ubheke ezifu uyabona uyakhula enkonzweni uNkulunkulu akunikeze yona nawe futhi kulelo uNkulunkulu akunikeze yona exercise khona lento ngazi bakuphela abanye abayenzi life sciences kodwa khona into ekhuluma ngeevolution ukuthi uma ngabe uexercise ipart ethile igcina ikhula ibe strong kodwa uma ungayi-exercise singagcina isiphelile. So nasenkolweni kunjalo the more you exercise the more you grow bazalwane. Ngisho ekuthandazeni ungayideleli inkonzo uNkulunkulu akuphile yona ekuthandazeni emhlabeni bebe abaningi abashaya ihlombe because abonakala but uNkulunkulu onamandla uyabona. Baba wethu ongcwele noyise wenkosi yethu uJesu siyakubonga kule nkonzo yabantu abasha nawo usikhulisa usifundisa ubuNkulunkulu bakho baba wethu ongcwele ufuna wena sikwazi ngelevel ehlukile kunalesi ejwayele baba wethu ongcwele sisize ke uNkulunkulu wethu sesizwile izwi lakho lilobe enhlizweni zethu ngoinko ongenakucima livuse ngesikhathi esifaneleyo sakhe ngalo uNkulunkulu wethu ongcwele usuku nosuku singabi njengabangafundanga kodwa sibe njengabafundileyo. Yenza uNkulunkulu wethu ongcwele si-apply endleleni yethu silikholwe babizwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi noma amazwi amaningi ekhuluma amanye awabantu abahlakaniphile kakhulu amanye awabantu abanemali kakhulu kodwa walona izwi lakho futhi ayadlula uNkulunkulu wethu ongcwele kodwa izwi lakho limibuna phakade liyadala okungekho kube khona izwi lakho liyasinqobela empini esihlangana nazo liyasikhulisa ezimeni uNkulunkulu wethu ongcwele noma ngamaza kubhaya wanamandla uNkulunkulu wethu ongcwele osahlula uma sibambelele ezwini lakho noma imfula yamanzi ejulile ayinamandla okusimizisa uma sibambelele ezwini lakho noma imlilo evuthayo ayinawo amandla okusiqothula uma sibambelele ezwini lakho. Naba abantwana bethu baba wethu ongcwele bahambe endaweni ezehlukeneyo la singekho khona uNkulunkulu wethu ongcwele lilobe
lona izwi lakho beqele ngalo baba wethu ongcwele kuma circumstances abahlangana nawo yenza liphile balizwe ngathi kukhulume endlebeni ngaso leso sikhathi. Siyabonga baba, thatha udumo lungo lwakho sizupholi babantu abasha usuku nosuku baba wethu ongcwele bakufundisise wena nkulunkulu ukuze bahole isizwe sibeke ezandleni zabo baba wethu ongcwele ngentokozo nangenkuthalo ngegama nangegazi likaJesu, amen. Thank you, Jesus. Uyezwa uma ubengekho ngikhuluma eqaleni bekhona ubengekho kodwa into ayikhulumayo akuyona ezikhuluma eqaleni. Njengenkonzo yakamoya sikholelwa ekuthenini it's a confirmation. Hallelujah. So we are on the right track. Ngiyacela wena ukhona namhlanje ungabusavuma uphinde usale. Mathiwa inkonzo lena futhi uvela uthi ngikhona. Umise ezinye izinto ngabe bezizokuphazamisa uthi ngikhona ngoba siphusha isilabhasi. Uzosala ngemuva. Hallelujah. Siyabonga kakhulu nobhala. Siyabonga uNkulunkulu ngawe. Yazi manje lento yethu yisho ngizwe iqala la unobhala ehamba ngithi mina kodwa Nkosi yami lento sengathi ningadingi nje thina phela njengabantu abasha kodwa sengathi wonke umuntu nje uyayidinga. Hallelujah. Uyayidinga lento esizwa wahamba ngathi no uNkulunkulu yena oyimbulo oyivusile lenkonzo. Hallelujah. Ukuthi-ke thina inkosi ngicela ukuthi sihambe ngawe. Wena hamba phambili silandele ngemuva. Uma sefika umbala lana njengoba ngisho ukuthi kade ngekho sikhuluma. Wafika washo exactly kade ngisho la nekade ngisho kade ngokukhuleka kona ukuthi sifisa ukwakha abantu abasha ozothi noma engekho phakathi kwethu eseprojectini engephe eJoburg. Kuthi bawenze into ethiza kwazi ukuthi hambe ngoba eqeqeshekile engadingi imzali engadingi imfundisi engadingi ibani yena nje eyedwa. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Bekusifunde lesithe isifundo. Mhlawumbe ngenze khona ufisa ukubuza. Ngiyafisa ukuthi baba mfundisi nongalo wathi umoya eyambule ezambule lezi inkonzo kwathi lezo qala le